Inkulubaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uMnumzana Sihle Zikalala kunye namalungu eenkolo ezohlukeneyo babambe inkonzo yomthandazo ngelinika imbeko kubantu abaphulukene nobomi kwintlekele ezikhukhula eyehle kweliphondo. Lenkonzo yemithandazo izinyaswe ngamalungu eentsapho zamaxhoba ezikhukhula. Intatheli yethu Thulani Msimangi lapho kusibalisela ngokwenzekayo. Sikwamkele Thulani, khawusixelele ngokwenzekayo apho. Yebo ngibonga kwena siya nabalale nababukeli lapha ngemva kwami ihholo lapha bekubanjwe khona inkonzo usuku lomthandazo ukuthi kwesekwe laba bashonelwe ngesikhathi kunezikhukhula esikhahlamisa lesifundazwe saKwaZulu-Natal kanye nobanikeza amazwenduduzo ukuthi ke isifundazwe kanye nabantu besifundazwe bami kanye nabo laba bashonelwe. uMnumzana Zikalala kusanda kuqeda inkulumo yakhe lapha naye beduduza khona phonsa ijezivaneni ukuthi abantu abaqedile okunye sesizwileka aphinde wasitshela ngako kabusha ukuthi ke kunabantu abasawu 72 okumanje bakatholakala kusona lesifunda abaye bashabalala kuzona lezi zikhukhula esikhona esifundeni. Waphinda wabalela ukuthi nomndeni osedazini endaweni yasedazini kunabantu abawu9 okuyimanje bakatholakala basafunwa njengamanje bakugcwela abatakuli lesifunda abasiza imndeni ukuthi ithole abantu abangakatholakala njengoba isibalo singaphezulu kwamakhulu amane abantu ekubeka kuthiwa abashonele njengamanje. Kodwa manje ngizokhuluma kafushane nje nomndeni wabanye abashonelwe umzukulu wabengane abashonelwe umzukulu ingane. Mama ngisacela ukuthi ungitshele igama lakho kanye nanokuthi ubani umzukulu oshonele ushone kanjani. Igama lami ngingumama uHadebe ubuhle benkosi. Ngihlala eHammersdale eunit 4 D1531. Sake umndeni owakaqhonqa esize ngawo la size ngomntwana unkazi day wamuka so samthola on Thursday umntwana. Sibonga kakhulu nanenduduzo esesitholile la ekhaya. Siyabonga asazi ukuthi singabonga sithini ngendlela esesenzelwe yona la kuningi ngabe esesikwenzelwe uhulumeni usenzele into eziningi kakhulu onganguba namhlanje umntwana uzolanda la emakhazeni. So nje bezolanda la emakhazeni umntwana sathola uxhaso sathola konke nje okufanelekile ekade singakulindele njengomndeni kodwa nje yonke into ngizothi ihlelekile. Yebo ngiyabonga kakhulu mama, siyajabula ukuthi ke usekwathola usizakalo. Baningi abanye abantu ke abangakasizakala abasafuna abasathungatha idumbu zabo kodwa ke njengoba sisizwa kumndeni uthi ududuzekile amazinduduzo ayasebenza kancane nje abantu beqhubeka befika lapha kodwa njengamanje ngithatha intambo ngiyibusele kwena eGoli siya.